Namuhla ake sikhulume ngawo obuzile nje kwi-comment uthe ucela ukubuza ukuthi enziwa kanjani. Uma umusha ku-YouTube sicela usilandele, usubscribe yonke indawo, usilandele naku-TikTok ukuze ungaphuthelwa ngokulandelayo uma sifaka ividiyo. Amafutha katikoloshe athakwa ngey'ndlela-ke ehlukile ebese-ke eyabizwa kuthiwa lawo amafutha katikoloshe. Kanti umbuzo uthi enziwa kanjani amafutha katikoloshe? Ngiqale nje ngichaze ukuthi enziwa kanjani. Uzothatha amafutha kaklamu, sonke siyawazi uklamu, ebese uwahlanganise nomkhondweni ukufake ebhodleleni uyogqiba endleleni la okudlula khona abantu. La wazi kahle ukuthi vele abantu bayadlula. Lezi thunzi bephithizela mhlampe iy'nsuku eziwu-7 noma eziwu-10 abantu. Lapho-ke uzobe usuwakhandile amafutha katikoloshe. Kodwa-ke ngoba ulwazi phela akumele silwazi, yingakho kumele siye kubantu siyokhipha izimali lezi eziyigidi ey'ningi. Kodwa-ke ziningi iy'ndlela enziwa ngawo ngingasho kanjalo. Uma unombuzo ungasibuza kwi-comment noma uma kukhona ofisa ukuphawula ungaphawula kwi-comment ukuze noma ngabe inini masiyibona i-comment si-reply. Uyakwazi nokubuza owakho umbuzo ngokuhlukile ngokukhethekile sobe sikwenzela ividiyo-ke sikuphendule. Ividiyo leyo siyifaka ku-YouTube. Okwakho ukuthi u-subscribe ukuze ngokulandelayo uma kuphostwa ividiyo ingene i-notification.